babeya emthandazweni. One very important point ekufanele siyibambe. One, usathane uyashukuma mawune vision from above. Sinamadoda kaNkulunkulu namhlanje asebenza kwamlungu amanye adayisa amapetshisi ngenxa yokuthi umbono wadliwa iPython. Ebone kahle uNkulunkulu ukuthi umphathiseni. Yathi iPython ngeke ngimyeke. Mawunento kaNkulunkulu njengawenyathi. Hamba careful. iPython ifuna amathuba. Ingenisa umuntu wesifazane ithi. Ifuna amathuba. Ngoba ibona izolimazwa ilento la kuwe. Especially beside the gift nevision esinayo sino Kristu. Did you know ukuthi uKristu wenza uSathana be interested in you? Did you know ukuthi ukuhamba kahle phambi kaNkulunkulu kwenza uSathana bayeke bonke akuthagete wena athi nanga umuntu oyinkinga? Uza kujobe uzokutshela. Uma lithi izulu akekho njengaye emhlabeni. That's why ke inyoka ifuna yena ke. Noma kudlala egroundini ucoach udla ngokuthi umani atshele especially atshele ilikuthwa yini ama defenders lawo. Yeah, atshele goalkeeper nama defenders ukuthi mani paso busibani uMessi nje. Nemhlabeni umuntu nimncinze nje nithi khona ezophuma manje uzosenza sisempini uRonaldo uRonaldo masekeza namuthi nje uRonaldo manje yabo bahleka kancane bajabule ngaphakathi mayisekhishwa ngestress ngomvumela uSathane akukhiphe ngestress uthi kade uqula kahle kwayena sibusiseka ngawe kodwa ukhishwe ngestress. Akajabula uSathane nje ubulana nje ungekho esontweni edlalayo enomdlalo usenkozweni njengoba kade ushimo ingcwele nje njokuzelana nje uyacasuka funeka wazi ukuthi CKC uSathane akayifuni funeka umahlaba yazi lonto ukuthi akafuni esokwe akafuneka ahambe careless. Yebo funeka uSathane ngimgade ngisho efonini nako Facebook ngimgade yonke indawo ngokuvelana ngoFacebook konke nango internet funeka amadimoni sabheke lapho singamniki indawo uSathane. Ngoba sibona abangawazi amaqhinga akhe lithi iBhayibheli hlomani zonke ikha ukwesipini noma alisho ukuthi kuze lime namandla okulwa namandla kaSathane libe namandla okulwa namaqhinga. Ningaze nixabana into engekho nishadile kanti uSathane vela akafuni umshado ufuna umjolo. Manje wanishadile inyoka iyanyakaza engakashadi uAdam wakuthulekile wanele washada yaqhamuka inyoka yathi now is my time. See nixasha nzobala kade ningaxabani nisajola solo kunathanda nakusona esikoleni niyabambana ngocicane nithi kunjani sithathe hey bese ngikukhumbula kodwa mase nishadile sheshwa ngiyakushiya mina ngikhathela wena ngoba nje nisentweni uDraco nePython abangayifuni. Ngithandazela ukuthi umoya ngcwele abe mningi ngendlela ukuthi singakhonzi nabantu abakhonza uSathane le ndlela.